abanye abagcina nje sebeyishintsha yabo ebalekela ini imfihlo yakho ukuthi hayi mina engeke ngikwazi ukuvezela umuntu wesilisa lento le nami iyangixaka lento le yakhumbula sadlala umadluphuthi ekhala ngenhlihli nami ukuthi yangixaka inhlihli yakhe ngiyazi ukuthi ngeyibuka ngithini ukuthi nalamahloni nawe lapho okuyiqalaza ukuthi yini ngempela ngimina yabo yini ngempela yazi la mfethu babhekana nenkinga enzima yazi mfethu ngiyayicabanga nje le trauma umuntu akhula nayo yabo ngona ekuhlumeza uwena mnikazi wayo ekuhlumeza cabanga-ke omunye umuntu esezobona-ke lento le uzokwamukela kanjani uzothuka uzothi hayi bo what is happening here now yabo ngisala eSouth Africa hayi ngeke noma mhlawumbe ngiko-India ngoba wazi nawe India hlezi kuvela kunemkhuba mhlawumbe kubona kwi-body bizarre ukuthi i-body bizarre ama-episode amaningi abase-India kanjani hlezi nale mkhuba nje yabo nonke ngithi mkhuba kodwa lezi zinto ezingajwayelekile jwayele ukuvela yabo khona isikhathi esiningi nje kulawo mazwe lawo cabanga uyibuze kaningi ukuthi hayi mhlawumbe uzuthi phela khona amafeme eyikhulumelayo la hayi ngilahlileke la kithi idlozi ngithi ngibalekela uToto ngapha athi ngizothola ngangapha uToto kanti ngenzeni kulomhlaba yabo kanjalo yabo ngobani yabo nje mfethu ngoba nginamafeme ngempela nje uthola ukuthi nje amanye uthola okay ngathi akawufuni nje sidalwa ohlambe omunye ifem mhlawumbe uthola ukuthi yahlukumezeka seyingane yabo from lapho yamzonda nje mfethu umuntu olingisile yabo kamfuna nalokuthi aze mhlawumbe yadlengulwa yabo mhlawumbe futhi isiyazi kahle esiningi uzudlengulwa umuntu ola ngaphakathi egcekeni omalume lapha lo bethi hayi mamshana sengizoqala thula mshana kanti yahlukumeza la kanjani la kanti akaboni yena ukuthi ubulala impilo yengane yabo ngoba nje ngiyasho namanje yabo kulabo bomalume uma bebona abashana bebona izinto nje abangeni nokubeza shame nibulala isasa leyingane nje impilo yazo yonke sigcina seyithatha izinqumo ngathini ngisho ukuthi ebhedayo kodwa ngathini izinqumo ezingahambisani nama values zabo ezingahambisani nama missions zabo ezingahambisani nama goals zabo yabo sebethatha izinqumo enjani ezo accommodate lifestyle yabo ngaleso sikhathi yabo manje siyabona ukuthi akusaphili wena sekuphila ini lento leyenzeka kuwena yakhopha impilo yakho yonke lento hawu ila i-chase yawo nje manje i-chase ukuthi uyakuphi ila yabo ingakho ngokutshela ukuthi omunye hayi ngoba ngathini eyifem ngempela yini uzonda umuntu wesilisa cabanga-ke mina ngoba ngiyibhuthi-ke mina-ke usengivakashelile-ke mfethu usefica nakhu la nami into engixaka uma ngiyibuka ukuthi kanjani how come kanje umchazela kanjani umuntu manje kanjani ukuthi hayi kubili ukube sithiwa mfethu kuthiwa kubili ikukhambo kuthiwa ngabe kuyavusana kulele kunye ube kubili abe kuyavusana manje nakho kubili-ke ikuphi ozovusa okunye yabona-ke mfethu yazi ngifuna awuthi ngimbize nje igama uba wafika la uZanele kumele ukuthi manje nakho nawe mfethu uzowahlala emgaqweni mfethu yini kodwa ngafethu yazi mfethu abantu abaningi abangasizakala mfethu ngempilo yakho hayi yazi ukuthini mfethu ku-easy kakhulu mina mfethu uma ngidinga wangihlala emgaqweni yabo yabona sangena mfethu kwenye into yabona nami ngithinta keep down okay siyabuya lapho mina nawe ngathi soba neviki lonke asiphindele ngale usethandana nomuntu wesifazane ngoba mhlawumbe adlwengule emncane uyabenyanya abantu besilisa uma sefika kulomuntu wesifazane hayibo nayo lento ikhona le yabo nje uthola ukuthi hayi kade kusamnandi kanjani mhlawumbe besabhizi nge-foreplay yonke into leyo phela after foreplay phela miqhubeko okunye lokho yabo hawu phela isandla siyagijima plastic hawu mameshani yini leli bump yini igqume elikhulu yini kanjani noma ngithi hayi ngizoke ngizwe kanjani hayi kanjani uzuthi hayi kade ngangithandana mfethu namabhushi kodwa hayi igqume elingaka ngilazi kanjani yabo hayi phela qhubeka hayi bo nathi igquma livuka bo igquma libheka phezulu igquma hayi bo kanjani hayi bo mameshane bo hayi ngathi kwekhaya office omama bakomsinga mameshane ngiyakutshela hayi
lapho yini ukhala ngenhliziyo showcase vele ngiyazi amemeza kumele atshengise phela uthukile kodwa yabo already akasekho la kodwa yini ubuso betshengisa ukuthi uthukile yabo ama facial expressions explain everything yabo ngomuntu yabo ubuso hayi ngeke that's why ngithi konke ngixwayayo lapho yabo and naye lo ngoba akashilo uzobona ukuthi uthuswa yini exactly yena kuthiwe ngoba sekuvuka igquma manje yabo into abaseDubai avela nyukela phezulu kanje manje abaseDubai yena athi indlela ukuthi hayi into abaseDubai hayi siyehlela vele yini kodwa vele ekhuphukela ngoba manje sikhuphukele into abaseDubai manje siyashintsha ma ish hayi qhubeka hayi bo nayi lento yangona ngiseyingane hawu sekuphushwana mhlambe kabuhlungu kanjani hawu mhlambe ke again ngathini uemotional kakhulu siyakhala sengaqala hawu baby phela isimanje bese bencane phela nawe uyayazi imizwa imizwa kanjani nami sengiceke ish ishonsana edolweni hey yabo bese ngitshela yabo nje bese ngitshela nami ukuthi hayi ishaya lo kanje sidididi yabo kodwa manje yabo akusenzeki yonke le sengiyambuza hayi manje baby mase ngibiza phela onke amagama ayazi phela sesibabiza ngomama yabo umphiseni umama abaningi umama olukuzala nalo mama lokhulekhizi hayi phela ala lo mama sekuthiwa mama nje yabo kodwa we mama yabo nje kanjani yaqala yini manje ngempela mama manje yini kanjani yonke azi yabo ngibona ukuthi khathosi naye akaze kutshela ukuthi sekwadlekula before manje ibhom lento ezoqhuma la manje yabo shothi la kuhlangana abantu abanemfihlo ke manje yabo yabona yithi yazi ukuthi ke yabo stadiyo ngufana phela ngoba ngiyibhutsha kumele ngibe igagu kubi olimini yabo ayi mhlawumbe ngifanisa nawe umuntu wesilisa cha isinawe umuntu wesilisa umuntu wesilisa nje isinawe ngathini uyigagu makuza kuphi ngala olimini futhi especially kwezothando yabo kanjalo uyampholisa ngisho kade wonile manje usikade ucheat kanjani kodwa hayi uzolalisa ngendlela efanele kanjani yabo nakho ke nami sengibanjiwe yabo semele ke ngilalise nje ngebhuthi kanjani yabo ngitshela ngithi hayi yabo bengazi ukuthi mhlambe ezokutshela kanjani yabo bengilindele ukuthi ngitshela namhlanje kodwa ke kwase kwenzeka ngemindlela because uthe ungena lapha esicabheni lapha kanjani ngishaya ngehagi wasa ngithi smooth yabo wakhithi igazi yabo sase ke saqhubeka salela imizwa salela the connection esinayo yabo kodwa uzulu usikhonethana kanjani kodwa ubambe noma sichethe ukuthi sizwana kanjani kodwa phela nami sengilalisela nje into yami nami siyembathisa yabo isindanda yabo kanjani yabo manje bese ngithi ngixaka yabo manje into engixakayo manje siselo sami ngixaka ukuthi usukhalelani ngiyakhalisa into oyibonile yabo mhlawumbe hayi vele bese isho yakho inhliziyo kanjani siloko zalo lezo zinto yabo kanjani uthi hayi bo mashawi hathe kuphuza amanzi yabo yabo usiphefumula breathe in breathe out breathe in breathe out kokumoya kahle tshela isithando sakho yini ke ngikhaliswa yini na akakasho ukuthi kahle kahle kwenze njalo phezansi yabo kanjani hayi yana manje siphela hayi ngale kasiphela sisabhizi ngo-foreplay phela imizwa le yithi kanjani ngoba kutshela mfethu uvele nje kanjani isikhathi etshela ukuthi intaba iyahlela intaba yabo kanti hayi no yakhuphuka intaba seDubai ivukile yazi lapha namakhanda awu7 kwazi ba ivukile isabo manje akwayiyona isiphela iyona simshayisa so novalo manje isiphela ngadetshesi iyahlela yena kodwa manje yanyukela manje uvuka amathende kwamkhizi ngiyakutshela face plus kufake lapha sinendawo insimbi vele ngiyayibona lezi utriple hawu lenkulu ikholo ebalansisa sensapoli phela phecelezi insika ubona ya ground ithina lebamba lento iqhude lapha lefaka ama sengrofini axake ukuthi hayibo manje sekubuya lezazi zinto lezi uthola ukuthi ifemi yami lengithandana nayo mhlambe umalume lo wayinyukubeza kanjalo mhlawumbe umkhulu kwamakhe waphela nomkhulu bayinkinga kanjani nabo yabo mhlawumbe weqala mhlawumbe ayidlalisise yabo mhlawumbe utota amindisa into ebhedayo yabo zonke lezo zinto manje mhlawumbe sekuyabuya naye ukuthi hayi mhlawumbe kufike kulala
bese khamba bese niyama itende yabo yonke leyo nto yabo yithena lo esathandana mhlawumbe before ukuthi hayi manje mabe mhlawumbe nge-4 play hayi izokwehlela intaba yabo kanti no abuzangena ukuthi hayi yakhuphuka manje yithi sekubuya konke lokho yabo ngakho sengibuza hayi phuza amanzi ungitshele kahle kwenzakalani ngeke ngivele ukhale nalokho kuba dibona lento uqala ukuyibona buzozama ukungibuza mhlambe ukubona ukuthi uphazile hayi manje ube emotional kangaka because manje kuba emotional kwakho mhlawumbe ngitshengisa ukuthi ngoba nje ukukhala mhlawumbe ngibona ama tears of joy yabo kanje ngazi yabo esinaso uzokumkhipha kuleyo mood leyo kanjani ukuthi hayi sithini kahle vele yabo hayi thola ukuthi ke hayi mhlawumbe ke akutshela mhlawumbe athi angazi uqala ngakuphi ukuthi kwenzakalani empilweni yami vele ke thina ke abantu ke abaningi ke ngoba nawe once intombazana ekutshela lokho ukuthi konke esenzeka esamncane vele emqondweni wakho uklikha into eyodwa rape yabo okay ngale kasi isika ikhonto eseke yenzeka esamncane okay cabanga ukuthi okay mhlambe seke banjani bamnukubeza okay bese ke ngiyacabanga ke ngithi abo kodwa ngicabanga ngophi ngaphakathi yeah lento lamphimseli ngaphandle yabo mhlawumbe yabo manje ngiyibuza ngiyiphendula yabo kanjani mhlawumbe umkhaklishe kamnami sondeze eduze phela umama phela lo yabo nabe ngingcengele ngiyamthanda lo yabo futhi nje into ezethe into ngiza connectana nje futhi kamnandi yabo hayi mhlawumbe angitshele ukuthi hayi yabo wanubezwa umalume wakhe kanjani mhlawumbe azasho ukuthi hayi kanqamba amanga uma ngithi ngabreakwa ile yabhuthi ngithandana nayo kanjani hayi kule sebreak ngempela awuyahlela awulona ihlo lelo awuyahlela lelo semhlangeni lelo lomisizulu lela abahlala kanje lapha belibalo isidanza lapha kanti usuwonile wena awusahlendisa ngempela yabo akuhlehle futhi impela konakala yabo kucaca ukuthi konakala impela yabo omunye azaxake komunye hawo uzinhle ngimazi ethandana mfethu nama lesbian omunye phela sibiza amagama amaningi omunye athi mazi ethandana nongqingili mazi ethandana noheshe yabo kanjani yabo yonke leyo nto phela uheshe sebezo uhiye ushi yabo leyo nto leyo yabo yini manje kanjani kodwa akasayi mfethu emhlangeni akasayi hlola masohlola yini ngempela inkinga kanjani hayi soke ngizwe yabo leyo nto leyo yabo leyo nto kanti awuseqinisile uzinhle uma ethi hayi ngabreaka usale hayibo suyeqinisile yabo suyeqinisile ungasikhela niphezulu ukuthi kwenzeka kanjani baye babonga asidluleke ke la uyachaza ke manje ukuthi ngangiqamba amanga ukuthi ngibreake lapha shuthi ngadlunguleya nomncane yabo uthi hayi ngadlingulwa bani mhlambe step father yabo mhlambe akuyena normal mhlambe step father yabo manje step father la mayezama ukubikela uma wakhe ukuthi hayi ngiyanukubezeka la ngale nkathi ungekho yabo mhlambe so step father ngathini sisebenza ngathini ngaleso sikhathi mhlawumbe ukuthi businessman la uyazi uattend lo meeting aphuthumayo noma leyo mhlawumbe manje conflict emsebenzini yabo lokho yabo attend we hearing nakhona ayenze mhlawumbe abe khona 15 minutes or 10 minutes bese sekuphelile kanjalo lokho isikhathi esiningi uhleze kuphi esekhaya yabo kanjani mina wangibuya ngane esikoleni yonke into yenziwa uyena yabo ngisiphela mele uzenza muhle ngapha kumama yabo nomama uyibonela umuntu ovali isikhala seyiphara lakhe ethandana naye abe lidlela isiqatha nje lapha lakhe manje usephilisa life yabo sehlala komhlanga yabo not bitch umakhelwane nobani ayikambu uba notion lapho mamkhizi cishe ngazi uShon Pisani ngamsashintsha isibongo yabo thoza umakhelwane nawo manje abuka lempilo la ibuka soft life yo soft wena uyazithatha ufaka istyle soft yabo soft ngenye indlela manje yaxakeka ukuthi hayi bo mhlambe ingane mhlambe izami mhlambe ingane ileke kuphi kuma iperformance yakhe esikoleni ingane mfowethu ayi uyisimanga somuntu mfowethu yazi lento uyilanda emuva uchaza umonakalo wayo uchaza ukuthi ivelaphi
ileke esikoleni hayi yabo nje ngidaleliwe yabo ukuthi abantu into yokuhlala nabo yabo kanjani bathi abo okay nickname yami ke ngumampintshi yabo kanjani awumathathu shimora mfethu ushimora ngiyatshela plaza abanye bayiqula awoda shimora mfethu awumpintshi angakhipha esihlokweni come on avele siye ke phela ngavele ngamkhumbula mfethu ngavele ngamkhumbula abeyenza into mfethu hayi performance bewashaya beyishaya induku beshaya kakhulu beqongqotha kanjalo yabo kanjalo hayi ngamboni vele ngisakhona hayi phela kodwa leyo nto yabo bekijump kakhulu no mina ngizokubuyisela mina yabo wena ngathi saya kude nawe yabo bekijump ingane ukuthi iyadlongulwa ubaba lapha ekhaya isimanje ke mhlambe ke yayibona kumama ukuthi seyingeke asaperform kahle esikoleni yabo futhi nothisha wakhe ngathini afone is now yazi kuma multi or kuma private schools hlezi xhunyana ngo Whatsapp or lento lephindwe lento le phone ukuthi ayingeke ama emails ukuthi ayingeke hayi usanelisiwe ngazothi akasenze kahle ulekhe kakhulu masicomparisha from lento le term 1 wama term 2 phela lapha kunext into encane futhi nama homework akhe akasawenzi kahle yabo usagcina icala mangisakubhala ama essay yakhe awasabi naloyo qi essay ugcina icala ukuthi ngiyenzile essay yabo hayi unenkinga hayi lento le athi mhlawumbe umzali hayi ngizozama ukukhuluma hayi mhlawumbe uthola ukuthi izinto zibhalwe ngobaba izinto esikoleni sixhunywana nobaba yisiphela ubaba lo adehlala isilungu yisiphela umama isukela emakhaya weze la edrobheni izoyithekela izinkamba uyibonela nje eshela indoda nje inesiswane edla kahle hamba eMercedes kuMercedes wena ngiyakutshela yabo uyibonela leyo ndoda kanjani hayi bazole sixhumana nobaba lokuyena wenza umonakalo uyena lo wenza umonakalo isimanje kufonelwa yena umama waze uzaselapha indaba zoma email la kanjani ngoba yena ufundiswa ukuthi WhatsApp kanje uview status kuphele kanjani uzokwenzani ku-email uzobhala uthi ngu-subject ngoba ku-email kumele ubhale into eningi udidekile ngiyazazi zonke izinto uzokwazi ukusimple kwafundiswe kona text la usende la ubuke la kanjani thatha ivideo le post lapho kanjani ufake zakhe details ngiyakwazi ama-email kanjani mhlawumbe azamtshela baba hayi sawucheck ama-email ami lapho yindawo baba hayi ama-email abantu osomabhizinisi bekhuphula ibhuluko nomkhabakazi skila mkhuba vele skila mkhuba ziyinkintsana zemkhabi yakutshela yabo kanti athi hayi okay webaba untshema sifuna itiye yabo kanti akayi yocheck ama-email study lapha or ofisini bakhe lapha yabo ngoba wazi-ke ukuthi hayi moyiphelela nje kahle kamnandi noma unamabhizinisi ngoba nani nendawo yakho sesakho into zakho office lakho mhlawumbe uthi study sakho lapho ngoba uhlala khona baba akathi into mase study yonke into leyo yabo thola ukuthi usebizele ingane la study uthi awuze ngapha ohlapha atshela yena unkosikazi athi wemakazinhle ongizele uzinhle la awumtshela ukuthi angilethela amanzi uzinhle konke engayiboni kahle noma kuthiwa esikoleni akaperform hayi angekayisho leyo nto ubaba ukuthi akaperform ngoba ningaperform uzinhle wami mina ngumama wakhe nje ngiyamazi isiqenqe lesi kusukela ngisho ecrash babekhala kabi omember bakhe kanjani yabo esafunda le kanti engakeze la eThekwini esasisale kanti uthi yabo kanjani why right esefika la sethola yonke into ayidingayo ke manje noma thunywe emolo umama yabo nje hayi ekhona le ndini yonke bodidiswe le khona yisingoba emcela phela ubaba vele isino na umama ecabanga ukuthi hey sho inganyama ihlakaniphe ngempela ubaba ebe namabhizinisi uzobuza ngane yami ibe lento yenza ugrade 10 mhlawumbe yabo ngiyalinganisa mhlawumbe yenza ugrade 10 ngaleso sikhathi leso kanjalo yabo bese mnemeza bezinhlebe yacala bo ubaba wakho lapha estudy kanjani usimphathela amanzi vele ubaba ngeke umhambisele kanje iclass phela faka kwisoso phela amanzi lapho ke wasingiyase singahlaphe nguzinhle lapho hawu maka ngibiza study futhi lemkhuba yakho ubuyegile le study futhi yabo ngiyacabanga sengiyafika nami ekitchen ngizothatha amanzi yabo ngihluthukile yini umama phela isiphela ujabule yena uthole uthola ini soft life into engayijwayele yena yini wahluthuka kanjani mhlawumbe umtshela uma ukuthi ayiright yabo kanjani phela mohlukumezekile ugcina unyanya yonke into yale endlini yabo kanjani awuzazi ngeke ngisho ikati lakho ngisho igundwane lakho ngisho ikokorosho lakho bathi mara unyanye kakhulu yabo kanjani isimanje uyasho okay thatheke
phela bengahambi ukuthi phela kahlonipha ubaba cabanga futhi uphoqiwe uzinhle ukuthi athi baba khulu baba lo ngamzali yabo phoqiwe kodwa uzinhle yamazwi yini ubaba kwangempela uthi hayi ulapha yaka mama uyampanza lapho ubaba kwangempela futhi yamthanda futhi kodwa ke bamtshela ukuthi hayi wozama nje ukumflasha loyo thanda lo yabo lokwenzela yonke into ukuphilisa kamnandi yabo yabona yenkasi emhambisela mhlambe amanzi kade wacelile kanjani athi ngiyena uvala asho athi yini manje inkinga isiphela labo baba laba abahlukumezayo lento abahlukumezanayo yabo yizibajwayela ukuthi einganeni yini manje ngoba sidlala kamnandi umdlalo wethu yabo yini into isiyinkinga ikwenzela yonke into ufunda ezikoleni ezibizayo into ongayitholi uphatha ne-iPhone 14 into engakwenzeli yona yini namanje uma uzofuna 3000 uzothola into engakwenzeli yona yini lento esengizwa manje ngomumo wakho manje yabo uthi usaperform kahle esikoleni yini esihlukumeza ngempela ngoba ngiziphethe kahle nje ngiyakudlalisa mhlawumbe besondela nakuyena futhi yabo ngiyakudlalisa yabo yonke leyo nto hayi uzinhle ivela kukhuphu kakhulu yamazi phela uthi makasukuma makasondela ngakuyena ukuthi awusezokwenza njalo phela kanjani yabo mhlawumbe asondela kuyena isumgcina de sakhuluma nje kamnandi nobuso nje busabo busa right kancane mhlawumbe asondele kuyena kanjani bese yashintsha athi yes malingithi vu imfihlo yethu yes futhi cela iperformance yakhe ibuye lesimweni angifuni uma wakho I found out ukuthi khona umdlalo esudlalayo la wabantu ababili ukubulala ngizonibulala nonke futhi makuthi anginibulalanga ngizoyeka ukukhokhela lezi ikolo ufunda kuzona ufunda esikoleni sama minister lekufunda khona ingane zama minister khona yabo khokhela malini ngenyanga yabo imali mase sibala ngonyaka yonke le mali yabo imali no petrol ngispenda lento ngikudropa ngiphika yabo sebali into eziningi lapho yabo uyabona ke nozinhle la yacabanga la ukuthi awemali impilo lengiphila abangani bakhe baseThekwini kanjani isinasemakhaya wahamba valisa uphila kamnandi yena eThekwini manje yabo kanjani acabanga la sengizobukela kwaNtuthu futhi kanjani makuthi ngiyikhuluma lemfihlo futhi okuwes umama uzomkholwa yini nansi into eyinkinga yabo ngobani omama isikhathi esiningi abavamise ukukholwa ingane ezinokubezwa yini itepfathe yabo yazi ngoba lento le umama uvela mhlambe ayitshela ukuthi ingane mhlambe ngathini yamzonda lento le ubabwayo lo musha yabo kanti cha ake mzonda noma mhlambe umama ayitshela ukuthi hayi unomono uhalela ini uthando lwamama ne-stepfather yona ingane le sifuna ngena phakathi kwabo yabo noma indlela yokuthi lento le ba divorce yabo kanjani mhlambe ubuyele nobani baba wakhe kanjani kodwa akukho possible ukuthi babuyelane isimanje akwasafana ama levels isimpilo amba ngama levels kanjani yabo kanjani ohlaba ifuna nje uqeda nje ngalomndeni noma ifuna udicelela isithunzi sababa kwena amabhizinisi adume kanje yabo uzokuthiwani ngayo yabo umzali uthi osikade ehleka kanjani uyoqala indaba kuyena uthi hayi angithandi into enze ubaba kanje phese ngishilo baba aseThekwini angisho biological isiphoqa belibizo ngobaba yithi kanjani asho ukuthi hayi amtshela ukuthi ma kanjani mhlawumbe iqhunga isibindi tshela ma khona into engingayithandi eyenziwa ubaba mhlawumbe abuze ubaba muphi yena cha ngisho ubaba la ngisho ubaba lento le unzimandi ihlala naye la athi yini wenzani unzimandi ngisi nje asho beshintsha nje umzali ebebeka la phezulu kwamabele zona ngisi nje ukukwenzela yonke into nje into engayitholi kuyimanje lana allowance lapho kanjani into engakwenzela yona uthi hayi mhlawumbe nganishi ngakuthi no ubaba belisho mbaba ingane zamanje seyikhulumela zisaqhanjeka zaqhaza ithule ke zizongena egodini cha seyikhulumela hayi ma ubaba uyanginukubeza ngocansi ngalenkathi lento mhlawumbe isiyazi ukuthi la kuma private schools la kuma ukuthi uyakwazi ukuthi umzali afone ukuthi hayi ngizomlanda eli uzinhle sine appointment nodokotela yabo kanti akho appointment nodokotela appointment yini eyakhe naye yabo thosi nezinto akade ngazi ukuthi uzolandwa eli fone kuphi eoffice kanjani
sekuyafona wena kufonela ukuthi hayi ngicela thathe bese backpack yakhe kanjalo nezinhlanga angivula isigela mkhuba kanjalo kodwa uthe kuphi esikoleni bayaphi adokotela kanti abayadokotela kanjalo bawudlala umdlalo wabo loyo lo mdlalo lothanda ubaba nje lokubhedayo lolimaza ingqondo engane yabo kanjalo yabo thola ukuthi ke uzinhle ke ngale nkathi ke ezama ukutshela nasimanga ukuthi hayi uyanginukubeza uvela athi sikadokotela kanti asikadokotela kanti sizohlala le endlini anginukubeza akanqeni ukuthi la kanjani wena ngenkathi uhamba lento le angikhambisa esikoleni kanti no siyojika sikubonile ukuthi awuke uzobe khona usuku lonke kanti siyojika nje kanjalo isidlule ngase sakuza esikoleni qhubeka isikhathi kanjalo kanti siyabuya afone esikoleni athi ngiyagula afone phambi kwami athi ngiyagula angikho right ngivuke ngishawa yini iflu ngine fever yabo futhi inzima ifever yabo leyo nto thenga unceda dokotela exactly leyo nto leyo isiphela kuma private kubantu absent isimele kube nani supporting document yabo kanjalo thola le supporting document leyo ithola isinomi kanjani futhi izoletha kwakhe ngeke akuze kube yena hambo yelanda izoletha la kwakhe kanjani nayo yonke into phela hayi ngokutshela azame ke umtshela umama athi awunamanga yabo athi uzinhle hayi mama bheka ngisho ilento le performance yami esikoleni buka asakutshela ubaba ukuthi kanje ukuthi siyafona athi ngiyazi leyo nto mina ubaba wakho uthanda ukutusa ukuthi wenza kahle esikoleni yabo athi uzinhle akukho njalo ngisakwazi nanokufunda ngoba manje ngiyafunda ngicabanga ngendoda yakho asazi nani ukuthi ubaba ke manje isiphelo sicikekile isilento lesikhuluma ngayo lento isimenza abe emotional lento yabo ngikhuluma ngento ngathini engiyazi umuntu close naye yabo ukuthi into eningi mazenzeka lento ngingazimaza into eningi ngikhuluma ngazo yabo anomhladla noma ibhadini ukuthi nginayo mhlawumbe lo experience yaleyo nto leyo kanjani yabo sabathi sikahlala nabo istididi lapho kanjani yabo ngoba nakhona ke la kuma lesbians akhona vele nawo amanye umuntu azaphenduka ibhuthi ngoba ezonda ini thola nomuntu wesilisa yabo ngoba manubezeka uthi ayidlalisa enye intombazana ukuthi ayiqede emgaqweni thola uthi encokolela yabo thosi kade ungekho serious ukuthi uzoyisheda ngoba manje uyacabanga ukuthi umuntu wesilisa uma ethi yakuthanda hayi ngosuke ekuthanda suyefuna ukulala nawe yabo naleyo nto uthi umqondo isilimo umqondo womuntu yabo umqondo fasa njengespontshi yamumatha nje umumatha izinto yabo umumatha isibona ispontshi osifaka emanzini siyamumatha bosithi siyasinda kunzima ukuthi siwaqathaze lamanzi kumele uzenze njani usikhwize yithi wena ke usiquza umqondo wakho umuntu isimese uhamba ukhanselingi yonke into lezo uthola ukuthi ke athini umndeni mhlawumbe usuka kuona ani afford noma nozula nicabanga leyo ngicabanga ukuthi le kumele attend ama psychologist izovisit isiphela yakhokhela yonke leyo nto kanjani yabo agcina uzinhle kwenzakalani naye uzinhle ke manje uyazamtshela umama ukuthi ubaba enginukubeza kanjani yiso umama yamphikisa athi unamanga vele ukazomthanda nesikhwelisa ababo wakho wena yabo into ngizoyenza nje yabo masiqeda le term le phinisele emakhaya ngoba ekuhlula impilo yalethekwini ekuhlula ufuna ungixabanisa nje wena nobaba wakho losixabanisa ubaba vele angene vele inkulumo ilapho iphezulu isiyezwa yena isikade lapha estadi noma mhlawumbe ade ephumile uyezwa iphezulu inkulumo kanjani uzayi ngeke asa kukho rice lapha endlini yabo aphuthume ngempela nayisimanje yacabanga isiyazi inhliziyo enecala usekuthola ukuphumula yacabanga hayi ngazi baba ngani manje abangani impela hayi maye ngena mhlambe ke aqondane nawe amagama kazinhle athi hayi ukuthi vele uzohleza umvikela vele ngoba ekwenzana yonke into mina ungikholwa ngibe ngingani yakho ukuthi uba mzimandi uyanginukubeza wathi kwamanje ngicela ungihambise kwadokotela kwamanje ucheckwa kanjani yabo ukuthi uzinkise kuba amagama anzima manje sefunkiswa kuphi kadokotela manje
yabo mhlawumbe uthola mhlawumbe ngoba etshela umama vele kade vele iplanile lento yabo manje seso indlela yokucover out yabo ngoba ngikadazi vele ukuthi uma emtshela bengeke enzenjani ayikholwe leyo nto so udokotela sengaba unqamla juqu yabo mhlawumbe uthola ukuthi ke ngalolu suku amtshela ngalo vele ubaba uke wamthinta omnukubeza ithi yazi vele noma ureshiwe thiwa kumele ugeze yabo kumele ugeze usubona ubani udokotela khona ezoconfirma ngempela ukuthi hayi udlenguliwe lo muntu ngoba masugezile kuthiwa kusuka bonke ubufakazi masugezile yabo nto yabo hathi asingaka dokotela kuyimanje kanjani unginukubezile ngangageza asambe angene ubaba kusasho kanjalo uzini unginukubezile esamseka dokotela yabo kanjani ebesho ke ubaba ngena lapha hayi ungamlalela uyahlanya lo kanjani kade kumtshela nami baba uzowena baba uhlonipheke kabi wena baba futhi umthanda njengengane yakho ezala uqobo kunjalo vele ingakho ngimenzela yonke into le kanjani hayi lengane ingena amadimoni engane bavele kushiwa kanjani bathanda amadimoni abantu kanti nokudona idimoni ingane emotional ingane kanjani ingakho ke siqhuma ini thola mhlawumbe ingane isiyenza ini sicommit suicide yabo isikhaleni ngoba ke umuntu onjani oyikholwayo engigcinele idakamizweni enye ke singena kwidakamizwe enye ngoba manje yini sifuna ngathini kube khonto ezokhipha busy emqondweni yabo into ezokwenza iflash kancane yabo kuthiwe lo muntu lo wafunde ezikoleni right enzelwa yonke into kodwa buku uphelelaphi phela kini idakamizwe kodwa umsuka usekhaya kade bengangikholwa ngibatshela ukuthi ngihlukumezekile ngifuna siqhumeke siyibuyisele lapha angithi njengamanje usethandana nebhutshe yebo usetshela kuzokwehlela ithendele yami ubuya yonke le yanto uyakhalisa ibuya yonke le yanto isiyela vele ade seyitshelile cause ingane nje zamanje nje zithi ikhula ngoba mhlawumbe engiyembona isimanga yabomfethu mhlawumbe ngizibuza ukuthi hayi noma sekuyifashion lento yama lesbians kanjani ngoba ngithola into engaka kanje into encane yabo kanjani ngize ngisho yabo uthosa umuntu omncane ngempela yabo kanjani uthi hayi uyayibona futhi igqokise njengomfana yabo kanjani yonke into kanjani yonke lento ngize ngisho ngithi thina sathola kanzima kanje thina sathola kanzima kanje noma wathenga noma tshela isimanga yabo siyaqala kanjani ingakho mhlawumbe abanye ababadelele bese lapha ke lo manika namabele abanye ngoba niqala sasijwayele ukugqoka izinto ngathini ezinkulu kunathi yabo sididi isibanje abanye baze bagqoka isibanje umuntu uzaba ufihla ini omabele kanjani leso sikhathi leso mothenga ini ama-gym othenga bose ukuvuleka mhlawumbe ufihle ini ama-hips zonke lezo zinto yabo manje lokho kodwa manje uthuka ukuthi hayi lezi ngane zigqoka yabo nje kamnandi kanjani futhi nasemakube ziyathengelwa wena wawuyithengele eceleni mhlawumbe thola uskin abazi thola uskin uzophuma mhlawumbe ugqoka isiketi thola ukuthi ibhluku alifuneki lekhaya melo hlangana nabangani bakho yabona ke manje sibheka hleze imfethu enama get together isikhathi esiningi yabo nje yahlangana isikhathi esiningi isikhathi esiningi yeke ufike kubangani bakho ugqoka isiketi sibheka ngebhutshi uzothina umama phela lapha sengibani ugqoka isiketi yakhupaza nami yakhupaza cha zithi manje yabo yonke leyo nto yabo hayi ke yabo manje uthola sinzima ngempela yabo ngize ngiyibuza ngempela sebeyabusa ngempela ngathi thina kwakunzima nanokuthi ukhulume utshela umzali ukuthi hayi mina ngithandana nobulili obubodwa kanjani ngoba mina ekhaya ngikaze ngisho ukuthi ngithandana nobulili obubodwa babona ngezenzo ekhaya babona bakusupport hayi kwakunyuye usingibona kwakunyuye nje lento yelihleli siya ubaba ke ngunyuye etshela kahle ukuthi ayikho umuntu ophumayo igcekeni qhumuzela iqwebhisi uqeda qhumusa iqwebhisi udla inyama yonke into kanjani uma kuthi nqanqanqa kanjani zenzele ukuthi bathi siqedile yolala awukuthi ngifuna ukujabula kanjani ngizwa mhlawumbe umuntu kanjani uhlale naye kanjani abangani yabo labo nje lo muntu omjwayele lo kanjani yabo kanti uzofika noma yeyisho ngegama ke kanti uzofika entombazana yabo kanjani lapho yabo ayisa right aleza ikhathi le kanjani yabo bona bayangibona bona ukuthi hayi vele mfethu yini isibhela kuqala isabantu abaningi abakwazi ukuhlukanisa phakathi kwe-tomboy ne-lesbian yabo usazosihlukanisela ngoba bethi ngini tomboy yabo leyo yabo
Tomboy nami ke ngane kathi ke ngisakhula ngangenalo ini ulwazi ukuthi hayi kanti kunomehluko yabo kuhluke kanjani yabo itomboy nelesbian yeah itomboy intombazane egqokisa okumfana kodwa i-designer nabantu besilisa okay yabo bese kuthi lesbian ngoba ngishilo la lesbian hlukene ka2 la lesbian ukhona ini ibutch imina lenigqokisa ngathini okumfana hayi ukuthi mfethu ngifuna ukuzenza umfana no cha yabo kanjalo yabo bese kuzothi ke intombazane sana nathi ifem yabo sibiza nje kanjalo yabo lesbian intombazane ethandana namanye amantombazane ibizwa ngani nge-lesbian lapho mehluko nje ulapho itomboy intombazane kodwa egqokiswa kwabafana yebo kodwa ithandana nani nabafana yebo hayi cha kuyawenza umqondo nakho lapha ekhaya unyoye ubonakala emva kwendlu usiyakhoba hayi ngiyakutshela nje kufike nje kube mnandi hayi kanjani ngiqale ke kanjani isiphela manje hayi siyayiveza ngempela ke into ukuthi hayi isiphela umzali uketshela ukuthi hayi ingane isanje mhlawumbe into zabafana yabo kanjani yabo uthola ukuthi hayi mhlawumbe maqhubeka nje iminyaka ikhula uzoshintsha kanjani yabo lonto hayi cha kanjani yabo nje mhlawumbe nabo betshela nje lokho kanjani hayi ngeke babona kanjani ngotshela ukuthi kwakunyi ngibe ngisho ngithi hayi ngiyamthanda lo hayi intombi yami kanjani hayi ngibe nje futhi ivume futhi nake iqabule futhi hayi bo kanti uzoqhamuka ubaba kanjani isikhaleni kanjani he umile khoneni sihleka nje ngathini esayithini lendlu kanje azoqhamuka ekhoneni sidididi kanjani hayi umile nje ulalele yonke into ababa nje usicutha nje sidididi kamnandi yabo abuye yonke into oyenzayo athi ayithulele kanjani bese gcina bese kanjani yabo noma ke ngathini wayengayikho wengadiniwe ebusweni yabo yabo okunesmile ebusweni bakhe sidididi kanjani yangibona singenzani lento leyo uzothi wena ini lemhlola lo yenzayo manje kanjani yabo kanjani usigelela mkhuba mina usigelela mkhuba munda ebethambolala ngoba ingeke ngazi ukuthi sekudlekile kanjani yabo usudayiwe ngiyakutshela bese eroundini uthatha bese umshiza kanjani manje seyanglusa kanjani hayi ngene bese kamereni lami hayi ngizwe isikhathi icatha ukuthi hayi sephindele endlini enkulu iphinde ngiphume ke mina futhi hayi kanjani hayi ezwe ngimenyezwe igama lami kanjalo phela dlala sani zonke lezi zinto yabo phela igama lamampintsha azobekutshela ukuthi laphuma kanjani lamampintsha yabo omampintsha bonke baba ne vibe sengibonile khona umuntu mampintsha kwafika la ezwe futhi usumenyezwa lapha esixukweni uyazona semnyango ukuthi hayi ngeke lo muntu bengumlalisile lapho ke uzophuma ke manje sengigqokise ngisho ijacket yami usegonothile la kanjani yabo sengimbiza ngonodiwe hayi kwakukuhle phela kuthubuzela phela it's hayi nodiwe ngwade kutshelile ukuthi hayi mina makuthi ngithi ngiyathanda hayi kuthi nje ngithanda ubuhle no cha kodwa nje uneso hayi ngineso nje yabo isiyazi nakhona ngisho amadakhi kodwa nje masumbona ish singazo lesikhompelo iyellow bone yabo yabo phela abazile ngebala lonto le yabo kodwa lona impofu kodwa nje right kamnandi yabo lonto hayi kanjani ubaba athi hayibo lo mhlolo yawenza ngempela futhi kanjani ngempela userious ngempela yini kanjani athi hayibo ngiyambona manje yabo sithatha serious ke manje lento yabo mhlabe mhlawumbe sakudlala phela iqaleni yabo lonto le yabo abe ngibiza khona injalo ngishayela amambako kancane aphela yazi nje mos yabo iminyaka yakho mesathe kanjani yashesha ungena mfethu ekhini yabo into encane hayi kanjani engibiza sithosa la ngibizele kamereni ke manje asitshela makho usikade wenzana emnyango yiwe ngisho ubaba ungibone ngiqabulana noSibani hawu mancishe ngamemeza ngegama yazi ngisho ngamemeza ngegama ngibone ngiqabulana noSibani bami uma mhlawumbe itshela mhlawumbe ibaby key mhlawumbe kade sehamba phase phela isiyenziwa le nto bye nqa ezabo kanjalo yonke ubujulile ubaba uzimtshela usikade imqabula kanjani mtshela sibemphiqaphiqana ngani ngibe iqedelele nje siphiqaphiqana ngenye yakutshela kanjani isiphela nami ngathi nginawo phela amahlelo sekukhona into phela esengishayile into esisegazini esithi nje angeziwayo awusambuke ngamehlo kuphela sengumbuka usumbuka ngale wasebha
hawu sengibuka ngalamehla asebhasi sengibuka ngalamehlo yabo nathi uma ufika nje lento le bar noma kube club nje yake uma intombazane embi yabo masiqala uyibona ukuthi siba yinhle shiya kwalelo bucket la hamba sekonakele kodwa singene egazini singene egazini kade ufika la kade uyibona ukuthi ayingeke ishake ngovolo zakugunda ikhombisa igcondi noma ngesabuka ku TV angazi amathuke ekhumbula into kodwa manje makuqina utshwala seziyachaza izingovelo kodwa ashiye ziyamfanela nje kodwa yabo uwelo yamanje usumsondeze eduze seniphuze letafuleni elilodwa hayi ngiyakutshela siyaqala emqhweba kanjani kuwena futhi omqhwebayo isimanje usuchazwa yini ilezi ngovolo zakhe seziyakuchaza into seziyakuchama uzicabangele ukuthi yazi ngene kumgaxe nje igrill ngimbathise nje ukuthi nga right kakhulu yesiyabona manje umama la usayida nobaba noma usayida nawe umama yathini uma yakholwa uma yakholwa khola nje yabo nje yambona nje umama ukholwayo futhi yambona umama ukholwa ijoyini futhi yambona umama ukholwa uNkulunkulu yabo kanjani yakholwa uma kakhulu mama yabo hayi uma athi hayi mhlawumbe hayi usazoshintsha yabo usazoshintsha yabo kanjani athi ubaba hayi into azoyishintsha lo kanjani lo kathi nasesikoleni esengasafuni ukugqoka isiketi usegqoka i-tracksuit nje every day esikoleni kanjani lapha sangihambe ngiyolala kanjani ngibe ngiphukela ngiculela ngiyamthanda usibani ukusalayo ngisho lo muntu lo kade kumqabula nje ngithi ngiyamthanda ukusalayo kanjani yabo kanjani ilaba futhi bayibona futhi lapho ukuthi hayi ngiserious futhi ngalento engishoyo yabo ngoba nahle babetshe ukuthi hayi ngiqoqisela nje okwana komfana mhlawumbe yini isazo shintsha mhlawumbe sengimdala yabo kanjani yabo lapho yabo ngoba hayi isho ukubukeka nje ebusweni naye yabo angiyakho bad kanjani phela umuntu phela sekhulile phela manje yabo angitrend nje kanjani ubaba khale kwesinye isikhathi athi akodwa inkomo zami zihamba kanjani abuye phela angitshela ukuthi hey isibhesi kade ngijwayele ukusebenza naye emathayini athi hey kade kufike vele-ke ngebaze bamaziki nalo baba noma ngingamusho kanjani ade kufike ubaba ushoba lapha emsebenzini ubaba ushoba nokhonza kaShembe yazi uthe ukuthanda kanjani baba ushoba kanjani mina ngicabanga ukudedela-ke mina-ke uthi-ke useyalazi uda ubaba wakho isiphela uyabona ukuthi angi-serious isiphela uyabona longisi abangani bami kwesinye isikhathi into bezongivakashela kanjani longisi abangani bami kwesinye isikhathi isiphela angisawadlile phela amambawu phela angisasho ukuthi intombi kanjani sengithi abangani bami bezongivakashela kanjani yabo seyabona-ke la ukuthi hayi ngeke yini phela abangani bakho uma bekuvakashela isicabha sivule ngasesikhathi bese siyavalwa futhi isicabha kanjani futhi yabo niyathandaza yini ekuthandazo ngisho noma kushisa sivale ngisho noma kushisa kanjani ney'ngane zibi khona lento ziyaxoshwa kuthiwa nihambe nibuye nibuye hayi umthandazo njani ngoba umthandazo uSunkulunkulu ngizala abantwana kanjani beze kimi yithi yabo yini lezi ngane zingavunyelwa ukuthi zingene emthandazweni zona yithi yabo excuse hayi-ke yabo angitshela athi hayi kodwa-ke ushilo ngempela ushoba ukuthi hayi uyakuthanda uthi uyaqala ukubona ingane intombazane isebenza njengawe kanje yabo kanjani kwakusho khona nje indoda yabo kanjani ngobani yabo namanje khona abangakangazi ukuthi intombazane abazingazela e-workshop kanjani ngoba ngigqoka nje impela usiyasebenza mhlawumbe ngigqoke mhlawumbe i-jean mhlawumbe usiyasebenza kodwa ngigqoke yabo into ezokusebenza kanjani yabo ngendlela engisebenza ngayo kanjani angisi mangifaki fast awulokuthi hayi lo ngisikha yabo lento kanjani yabo kanjani namazi umuntu esifazane uqhuba into esinda yabo lento yakhala yezi kanjani lo nto ngangayenzi leyo nto kanjani futhi ngifast ngifast kanjani yabo ngisho ngikhamba ngihlezi ngishesha nje kanjani angazi kanjani ngifast manje ngenza izinto kanjani uma kunzima emantombazaneni abazali bamukele kunjani kwabesilisa-ke kunzima kakhulu-ke noma ngingazi cause ngizwe ngabantu ngathini lento abangisurroundile yabo for example ama-community members yabo nawo qedile mangithe nje i-community members yabo umuntu asho athi hayi khona leli gama balisebenzisayo likavele ibuhlungu lelo gama yabo ngilizwe if ulisho ngibona usuke ngihlukumeza yabo
uthi ngizonda wena igama isitabane ahlali kahle ngcono masibizana sodwa yabo sibizana sodwa siyama lesbians yabo mhlambe mhlambe siko 58 kanjani nakana gay mhlambe kanje sesiyabonana kanjani into the passage mhlambe kade yochamela siyabona la ngoba isho mhlambe sizaphambana mhlambe yasho le gay hawu namhlanje ukhona isitabane esikhulu hayi uphutha yabo izabo kanjalo le nto zonke ngicela sibizana sodwa kanjalo yabo nami angizwa ngathini ngifila offended because naye vele yabo lapho futhi nami ngiphendule nje ngesimali ngithi nawe la awuphuthwa nawe yabo kukhona lapho siphume khona imoto ethi iphume kude kakhulu manje yazi imoto ethi iphume phi la khona owesifazane engathi owesifazane onobulili obubili eyithola esewumuntu ofisa ukwembatha nomuntu wesifazane owesifazane mayefika la efika ukuthi awu nangaphi ithendele khona ekubeni engathandi ukusithola eseduze nethende ngesimo sokuthi umzimande lapha na wamdlwengula wenza yonke into njengamanje sishiye lapha sisesimeni khona ezama eguqa ngedolo emehlisa esizokuthumela kuphi emakhaya angithi lo oyibhutsha yebo uthandana manje nomuntu wesifazane lo owadlwengulwa njengamanje uyakhala ngoba bewotawotana yebo siphazamiseke lapho thina sekuvuka itende manje kade indlela ukwehlela wakhumbula izinto ade zimehlela lapha kwanzimanje yebo esakhula khona ubukade ukhuluma lapho angazange ukuthi ubuzophuma lapho ubheke kuphi isimanje ke sekumele lento le abhodle ke ukuthi manje imfihlo bobabi besigcine lapho sigcina ukuthi sinemfihlo la manje futhi kukhulu mhlawumbe simina singacabanga isimanje lento nje ngiyacabanga ngaphakathi inside the box abo ngikhuluma outside the box manje cabanga ngithi ungabe ngaka ngifihlela kona mhlawumbe yabo naye lo ifam yami la uyacabanga ukuthi ibo ngabe kungaki mhlawumbe sengumfihlele kona namhlanje siyabona yonke le nto le mhlawumbe lento le ngizame ke umbuza gcina eseshilo konke ukuthi hayi uma nje ezwa nje ifeeling kaToto cabanga le yanto yabo ingakho aza akhetha ukuthi yena uzodatana nani namanye ama-females yabo ngobani uzizwa khona comfortable yabo futhi enothando futhi naye ethandwa elalelwa yabo uma esho into engaphikiswa yabo lapho yabo ufuna ukuba free komunye umuntu kanti wesifazane yabo kanjani khululeke ngobani umuntu isilisa useyamsaba ngoba uzokwenzekeni ilanga ngamjikela mnukubeze njengoba nje kunzimande sunzimande izodlala indawo kababa kodwa ekugcineni wenze njani omnukubeze ekugcineni yabo isimanje ke la manje bobabili lethi baneyinkinga lo unenkinga yokuthi ufihle ukuthi bubili ubulili nangoke nalona ke nangoke sengiyasho zingayeke manje yebo ukuthi hayi yabo ngiyakuzwa yabo nami ke ukuthi ngibhodle nakwelami side ithi uyabona ukuthi nginenkinga futhi yaqala ukuyibona kanti ngisazohlela ukuthi sikhulume ngitshele ukuthi nginenkinga ekanje kodwa izinto ke zisheshe zenze angenye indlela ngoba kade nga-expectile ukuthi uzofika yabo ngoba uthe uvula isicapha vele kwenzeke ezinye izinto kade ngishilo nje kanjani yabo sadumela imizwe yaphezulu sadumela nje bewaqhuma isibhamu semarathon semthando kade ngalindele yagijima kade sasufesa ukhahleni imlenze hayi besaqhuma njalo kwenzeka nje yabo kanjalo yabo uyasho ukuthi bengisazozama ukuthi ngithole indlela ngizotshela ngayo futhi ozo-understanda ngayo yabo futhi indlela bezokutshela ngayo ngizokutshela ukuthi ungiphelezele ngiye kwi-support group yabo lonto lapho ufika thole khona understanding ayobona futhi abanye abantu abanenkinga njengeyami yabo lonto
ithi yabona ke nakuzinhle manje usiyacabanga naye kaningi kanjani yini esimthusa futhi nayo le yabo manje amthusa ukuthi hawu kade ngisazoshaya ngesurprise uya ku-support group kanjani yabo yonke leyo nto chazeleka kanjani isimanje naye uyacabanga inside the box yabo kanjani yabo uphendula ngani yabo uphendula non verbal yabo akaphenduli verbal yabo kanjani yabo usebenzisa ama expressions yabo yonke leyo nto yabo shock yabo shock into ezu2 ile memory le enzeka lento le i-childhood yakhe nansi manje futhi siyenzeka manje nakho kunye ukumthusayo naye lo nobilobili kade imhlukumeza lento ekhula njengamanje umezekile labantu yabo ibazovaleleka endlini bobabili yabo nje ukuthi lolu thando singaqamba soluthini nje lolu thando nje mfethu yabo nje ngabanje yebo impilo zabo akazisakhululeka nje kahle yabo kanti betshela ukuthi bazothola ini ukujabula manje ngoba sebethandana yithi kanti no lolu thando luza nani nenkinga eziningi lolu thando luzovusa yabo uzovusa nje ama past memories uzinhle but kuyibhuti into econtinued iphila nayo lento hayoni past hayoni present yabo kanjani lento ihlezi ikhona nje izoba khona nje ifuture yakhe and njengamanje imayisemvimba kanje izomkhulumisa kanje yabo iyamhlukumeza kakhulu naye futhi iphume ngendlela kade engayimisela ukuthi izophuma ngayo senade emisela ukuthi uzomchazela kale kasebe ku support group emshanga surprises if by we date yabo kanjani mhlawumbe sasasiqalela kanjani khona abantu imfumo aqalaza yabo kanjani yabo mhlawumbe vele kade seshilo na ku support group ukuthi hayi khona umuntu aza naye yabo so sesikhona isitulo sakhe yabo sesibele bathi ukuhlala beyisekhle kanjani lapho kanjani sesikhona naye isivele kuyazi ukuthi khona umuntu omusha uzochazeleka vele ke leyo facilitator yabo leyo ke yabo nje ekhuluma nabo kanjani noma leyo therapist yabo lekhuluma nabo kanjani leyo kanjani siyachaza siqala from isimanje siyenzela uzinhle ukuthi understand mayelana nani nobulili lobu yabo uzobusiyenzela yini mhlawumbe ngizokuthi ngizamthini ngiyakuzwa nguzwa kahle uyalungiselelwa before kiwe ekamereni yabo lokho ukuthi afike esazi ukuthi uyobhekana nani yabo kodwa lo muntu lo ayobhekana naye hayi ukuthi unemizwa yabantu isicha kanjani umuntu esifazane yabo kodwa manje inkinga kuthu inkinga and futhi mayekuthi senithola nendlini ukuthi nje angithi kuyimfihlo kuwena lokho lo muntu mayesephuma engasafuni nokuthi kuqhutshekwe khona umuntu osehamba nemfihlo yakho uzofaka ngaki saphaza-ke manje uzofaka ngaki manje isimanje sengiyacabanga ngithi hayi ngeke yabo manje ngiyambona udidekile futhi yabona ukuthi ube emotional ngale ndlela esimanga ngoba nzima manje mhlumezeke kakhulu manje yabo mhlumezeke kakhulu manje akasathathe okay those ngeke ngisamhambisana ngemoto yami uya request la ngale nkathi yabo nje etshela ukuthi yabona le ayazi-ke le ngivusela ipast yami yabo uhlumezeke nangendlela ekhuluma ngayo khuluma sengathi yavapresa umuntu eqala iqala ivapresa kanjalo ifoni ikhanda ngabi wena usahane kusebenza yabo nje ngabe usuface vibrator njengaleyo thonde efethe ngithoni ngabe usinefoni ikhanda ngabi yabo kuthiwa no cartoon wayezohlangene vibration yabo nje lakhuluma ngazo so and business phone yakhe la busy request la kanjani mhlawumbe usetypela nomngane usethi ngibhekelene nenkinga yes lapha angikwazi lokho mhlawumbe ebhali status sekuyi-ubetha ngaze ngiyibonte nje cha usasendlini futhi kanjani mhlawumbe uyatype kanjani angikwazi lokho ngibhekene nenkinga kanjani isiphela manje se-avoida mina manje isimanje lento senaka ifoni kanjani isimanje ciyekile ngivuka ipast yakhe la manje ngiyethani sakhe nami mfethu yabo phela kutholakele phela yabo sekumfethu manje inkinga akafile yedwa nalo muntu ufila mshiyayo yabo kanjani manje ucika ukuthi uzinhle bengamtsheni ngani ngale nkathi sami approach yabo kanjani kodwa ke ibhutsha ayinacala la ngoba yona eyisahlelweni uzinhle ngathini ophushile waba forward uzinhle yabo yena yithi naye imizwa naye eqala ukuthandwa ngendlela le kanjani yabo uyalalela unikeza isikhathi into ade ngayazi yabo kanjani leyo yabo manje yabona ukuthi usiyaphoxeka etshela ukuthi uthola happiness la igcina esayi mhlambe yini
ithokla kanjani lapho kanjani sayingane kakhulu esahlala nobaba wakho uMadakwana yabo nje ngoba uthando ngempela kuyona imali akuyona imali uthando akuyona imali uthando yabo uthando ngathini tshengisa ngezenzo uthando akusho ukuthi uthando kuthenga uthando yabo nje uma ngathini umjitha mfethu uthengela mfethu intombazane mfethu izinto ikhipha kanjani mhlawumbe uyisa nasemaclubini mhlawumbe behlale nabangani bayo soya transfer imali mhlawumbe uqeda ku 5000 imali uzothi ufone ufuna umbuza ngenile 1000 abangani bayo bazothi nanguma 1000 efone yabo oseyena manje ubheka kanjani sethi hayi ngayibamba kanti ama 1000 dollars hayi ngoba uthando lezinto ozenzayo wena yabo thola ukuthi le ntombazane ifakile imali ithanda ini isikhotheni ngale mali ifaka idla nesikhotheni wakhe leyo mali leyo yabo wena mhlawumbe uyabhazwa ngale kasi kufuneka something yabo leyo nto na uzokwenza ngoba yini nalesikhala lesi yabo uzinhle I'm storyteller. You are a storyteller. Best storyteller kuyafika la. Uzinhle isimanje kuzinhle ngoba kade kutshela isimanje sasembhedeni manje yabo. Isiqale kwaba nani a moment of silence ithi ukubona noma ade kudlula umdlalo webhola noma kubhekiswa amakhanda. Before nje iqala igame. Kugibiswa amakhanda. Moment of silence yale mbhedeni sale moment of silence. Kugibiswa amakhanda manje. Amakhanda kugibiswa anaka ifone nje manje. Kotshe phansi manje ifone. Hawu sengiyabhamba la futhi angihayidanga futhi naku-status ngiyabona futhi nampu ubuso obukhalayo mfethu yakukhala la mfethu uthi bo ngazi ngezwe ubuhlungu nje kanjani ngazi ukuthi ngizophila kanjani nalento caba ngiyabona manje hayibo nansi into eyinkinga ebefona ke umngane wakhe uyazi vele emefonelwa i-best friend yakho ukuthi i-answerisha kanjani ikhona hayi yebo ngizobuye ngikhuluma nawe yabo isimanje amfana hayibo yini chomi lento le ngibona into kanje lento le mfethu u-status sakho kanjani esiyaphendula uzinhle athi hayi yazi uthini waqeda kusho nje ngiyeza lapho ngisa-requestile sazochazela angikaze ngahetheka kanje empilweni yami manje inkinga labantu mfethu bafile bobabili isiphela uzinhle kade esezamile ngathini ukuyigqiba ukuthi impilo yenze njani imove on usethi ufuna intombazane yabo sayifuna into ezomkhumbuza lento eyenzeka ingakho ke akhetha ukuthi uzodethana nani nama lesbian yabo mayifika laphana ikhona lento le iyamkhumbuza manje lento manje nalo ufeel ukuthi empilweni yami yonke ngikhula nalento futhi khula nalento le futhi ke obunye futhi ke amaphathi kunzima ukuthi ahlukaniswe amanye yabo kuthiwa la okay uphakathi kokuphila nokufa la kanjani maskipha lo yabo kanjani yabo sibe kodwa izo uyabona ukuthi kanjani into eningi isakhumbula Caster Semenya mhlawumbe uzongikhumbuza lento le khumbula Caster Semenya ukuthi kambe ibizwa ngani lento eningi kuyana egazini le abantu besilisa kanjani ngazi kuyisilungwana isilungwana kodwa Costa yini lapho nje kodwa kwigama nje mfethu lesilungu ulimi lami luzona nerest to nonsense manje yabo nje ngazi bake singakubiza yabo igama nje kodwa nje ithe yabo lelo gama lelo yabona naye mhlawumbe etshele ibhuthi ukuthi hayi wena kodwa hayi egazini lakho kugcwele ini lento le yabantu besifazane yabo kanjani that is very inteni zihamba kanti ngama percentage yithi ayinama chromosomes umuntu wesilisa is23 owesifazane is23 kuphelela u46 yabo lezo zinto ezikanjalo kodwa kuvele ke la kwibhuthi ukuthi hayi udominate ubaba udominate udominate lento le 70% wani wefemale dominate abani 30% wani wendoda yabo shuthi lokudominate 30% lewendoda indeni itende ke nje yabo kodwa kufanishina cabanga ke ukuthothi uyaya nakuma period yabo sekunto nje manje phelele yonke lezansi manje yabo nje manje yabo ngoba nisabo yini ilo 70% one owefemale yabo bese kulo 30% lo enkinga ke yabo manje lo futhi manje kuthiwa engeke futhi ke lo mile ngakhona ubucayi kona ungasuka if ufuna usuke
kodwa manje phakathi kwani kuphila nokufa kanjani asazi futhi uzobleeda kakhulu that time ubleeda kakhulu yabo asazi uzonzakalani yabo and uyakhumbula ukuthi njengoba ushilo ukuthi umama uma ebona umuntu eseyingane ethethe ufuna ukuyomsusa bethe odokotela mlinda akhula idecide njalo ngoba lento serious serious kangazi ngandla ukuthola ukuthi hayi akese ngithi imina lokunomlilo obuthungu kangazi ngani ukuthi okay ngoba ngiyibhuthi nje mhlawumbe uma athi hayi asisuswe president wazi ngani usinga ngifuna leli tent bese funa sisuswe kanjani manje sengiyamlwisa ngithi yabona abantu bangishaya onganye la manje ngeke bekutshela ukuthi la suswa hayi lento nje kanjani akukho ukungaveli soba khona okay nathi into engifuna ukuyibuza ekhaya emlandweni ihlobo nakwabadala ukhona nomuntu kuyini oweke waba obunye ubulili like kwaba igay lesbian mawulandela umlando wena lento le noma ke ubaba engashonga ukuthi emndenini kodwa kwavele wathi ubaba man lempilo yalabo ekhuluma nje yabo noma lempilo yalabo indala ubaba lento le qala engakabi ne-workshop yakhe waye isimani babizwa ngomageza nje o-taxi drive bese ngakabi first ne-workshop yakhe ethi yabo lempilo yosanele inkumbuza uZuma lo athi uma ngimuphi uZuma lesasimshayelela amatekisi athi ngoba nathi hayi uZuma wenokusithuma uZuma athi asumlandele yabo umfana yabo lapha kamfana babeswele kamfana kodwa umfana ke uma somlanda umfana kumele sithenge igross yabo sishiye ekhaya gross umfana uhlala nogogo vele yabo kanjani kodwa umfana futhi ajabule uma ebona itekisi useyawazi amatekisi akaZuma vele mfana yabo lento ajabule ukuthi hayi sengizohamba nakho nokudla sekuyangena sebezodla ekhaya yabo lento le kanti ke umfana siyathatha uyiswa abani kuZuma yabo angazini lento yamageyizi ukuthi why labantu ngathini ngathini isiqala kofihlekile ithi uZuma wemdala ithi umfana mhlawumbe uZuma mhlawumbe mangistimate mhlawumbe oko40 mhlawumbe umfana ubhuti yabo mhlawumbe ubhuti noma mhlawumbe 20 25 isiphela umfana uthola yonke into la yonke into isiphela lento le yithi kuthiwa ayibe imfihlo isiZuma emtshela ukuthi imfihlo yami nawe le yithi le kanjani yabo nobaba azingixakeke mlandele umfana masandisa lo mfana sibuya nomunye lekhaya asikazi umbona umuntu wesifazana lekhaya yabo asho isixoxela uma ukuthi hayi indala lento le kodwa qala yayifihliwe qala into ifihliwe yayingekho nje ngathini njengamanje isabona le group nje uma ubona nje uzobabona nje isibani ngeke phezulu ungadanile lesibheke abahlangani phezulu negame especially ephezulu ngeke uzobona nje okay yabo nje yonke into yemfowethu sengikubambe 2 episode ngobugebengu la sinama episode awu2 njengamanje afully loaded lalela yemfowethu ngibona ngathi izodla amaningi esakeni lapha kwena because sisafuna manje ubuyele empilweni yakho ke yezidakamizwa okukhamba kuze kuzofika la uphelele emgaqweni mfethu ngiyesaba ukuthi sizongakutholi sasa cha yazi ukuthini imali isikhatsini kumele ngifike ngaso la kumele ufike ngo9 o'clock or upast 8 ngo9 o'clock siyaqala siyashutha u9 no ungafiki ngo9 ngqo fika ngo22 ngopast 8 upper but something to 9 okay shuthi ke yomele ke ngikhohlwe umphanto ke kanje kumele ngiyowasha lento phela cha lento phela ngiphethe into eziningi la ngoba seke bangigila before ngantshontshela yonke into esimuntu ngumbone noba ngigila ngeskill yabo simuntu ngumbone usafuna ukuyowasha yabo kanjani yabo lonto no khohlwa umphanto mina ngizobhekana nazo zonke izinto zomphanto yabo kumele ngiyowasha ke yabo nje kwamphethe lento le skindi ijini yabo ngishintsha ngoba ngabona sakugileka yemfowethu ngoba ngale kwandawo kunenkinga yokudlwengulwa kwabantu kudlwengulwa ngisho abantu besilisa kungana nomngozi wena uyibeke kubona uma ubheka la ngikhona mina
ngale ekhaya elikhulu ungabizi ngoba manje ngiyazi vele ingakho futhi ngingasho ukuthi yiliphi lona itown ngizungizile ngithe phezulu ngicela ukusho point ngoba benqene yabo leyo nto ngeza mhlambe umuntu mhlambe ozobona yabo leyo nto angathi hayi osibomqalaza la yithi ngathini mohlala emgaqweni awuhlali endaweni eyodwa yabo endaweni eyodwa futhi ke especially ke kulabantu abadla ama drugs ufica abantu bangakini lapho yabo vele isikhathi esiningi mina lento le abantu nje ngathini ngizwana nje nabo yabo nje ngathini ngathini equation yami ngingasho ukuthi yayibalansile kodwa ke angazi ukuthi ngasimisa kanjani nje imfethu iscale sami ngase equation noma iscale kodwa ngazi ukuthi ngasimisa kanjani yabo le ngazi kanjani ngoba ini ngiyazona nabantu besifazane yabo yabo lo nto kodwa nabantu besilisa futhi ngiyazwana nabo futhi ngikhule nabo futhi yabo lo nto ngithi kanjani ukufica vele abantu ngathina okhule nabo yabo umuntu mayekubona futhi kubona ukuthi aqhamuka kanjani athi kwaza la kanjani waza ngala lo nto le hlaphatshela ukuthi wangasekhaya ke lo umthinti lo kanjani uzobona abekutshela futhi lo yabheda lo kanjani yabo futhi ke phela nami isiphela ngoba imfesi angazi imfesi ngathini mo smart kusiyini ama drugs kanjani uthani ngikhuphula fast imfesi ngomhelmet kanjani fast yabo ngisiphela ukuhlala kakhulu nanabi abantu besigcina lento leso understand nama terms enombolo siphela umhelmet isizukuyisa uyikhuphula isimanje ukukhuphula usucabanga ngenye indlela mfethu wekwakuzama nokuphuma edakamizweni ukuphuma edakamizweni ngeke ngakuzama uthi ngo 2 times uyabona nokodwa ukuthi uma ungaphuma ezidakamizweni ukuthi baningi abantu abangasizakala ngawo yabo nanto into engishaya ke yabo ngiphume isenkazi ngiphume unzima mfethu ukuye drug betraineka emzimbeni khathali yabo kanjani yabo yakhathali yatraineka isiphela awuyitholi lento le yabo lento dekade uyitholi yatraineka yabo lento athini uma ngidiyeka for nje mina site lami yabo nje mangidiyeka asengase ngihlezi ngi-indoors yabo leyo nto uma ngiba indoors ngihlala ngiyedwa isikhathi esiningi and ngiba short tempered phela ngisayithola nje lento ade ngiyithola lento leyani yabo mhlawumbe ngisaqala nje isonto lokuqala bancane ngendlela inhliziyo manje kufunela ukuthi akudleki yabo ngazi-ke lesidakamizwa lesi esidlayo ngazi ankathi kuyave egcwale amazi yonke into akudleki yabo yonke idleki mhlawumbe into enceke kanye izinto ezimnandi mhlawumbe uthola ukuthi nomndeni uqhamuka kuwona ke awi-afford lezo zinto ezoyifunayo no ngifuna sivule workshop ngifuna silungise impilo yakho sivule workshop sibuyele kwi-workshop isi-workshop lamathayi yabona soya-ke lapho kule workshop yamathayi siyazi ukuthi mozalami abantu besilisa yithi ngoba ngiyi-lesbian lento nje abafowethu yithi ngicabanga ngenye indlela mina yithi usibone le structure saka first woman impahla ye-insurance isuyibone leyo nto ngizovuma nje yebo kodwa wathini bheke lapho kunalo vele idatha ikhona i-Wi-Fi la ibheke lento no yazini first woman ima lento insurance no ufuna ukulinganisela i-brain yiso ukuyibona i-brain fake veze i-brain yomuntu wesilisa ingaphakathi bese kuzovezwa i-brain yani yomuntu wesifazane yabo hayi umbheka lo nto homework ile nawo okay ngizosala ngibheka ibheke lo advert leyo kanjani kodwa phela manje uzama ukuyibheka kodwa noma uyibheke nawo i-brain yomuntu wesifazane ne-brain yomuntu wesilisa ayifani yabo shuthi mina ngicabanga ngendlela eyiningi mina yabo mina ngicabanga ngapha phethe konke mina ngapha nangapha mfethu ngizela kanje phethe konke kanjani yabo kanjani yabona ke over 4 ke kanjani yabo isikhona lo mdala engilamana naye yabo mina ke ekhaya ngunumber bani ke ekhaya ngunumber 6 ekhaya 6 ngoba number 5 ubhuti omdala into shiyana u5 years naye bese kuba imina ke unumber 6 bese kuba yilo magcini naye yabo mina ngoba ngiphasi nendawo u55 igap yethu yabo kanjalo yabo bese kuthi ke lo number 5 lo magcini mshaya u10 years ke vele ke yabo kanjalo aqala lo mdala kanjani yabo isivela abantu ama-customer ayingazi ukuthi ngisebenza noba besikhathi esiningi uma esefika ekhaya yabo
ayefika abuze mina angibuza kuyena na umsebenzi yabasicabanga umsebenzi thosa angibuza kuyena yabo umuntu uyazama ukungichaza athi hayi ukhona wathi ejwayele ukusebenza nobaba lo isimanje omunye ufuna ukubiza leli gama leli lapho uthola uyangazi ufuna ukubiza leli gama leli lo njani kodwa manje ithabo uyanqena mhlambe ke acaba ngefast umfana sekhaya ushusane kanjani athi hayi ngisho lo jwayele ukugunda ave imbungculu kanjani lento vele yabo kodwa yena ikhona ligama ngifuna ukukhipha ligama leli lo mfana ntombazana isithabane izabo isiphela naye izi bawutshela umuntu esilisi isikuba nesisoso sokuhloniphisa into istidid simanje uyabona ukuthi uzothi sitaba lekhaya mhlawumbe ngeke sakhandela sukuthuli ithi yabo kanjani wazingani ukuthi hey ufuna ukuthi ngamfana sekhaya uthi hey wena isitabane lapho yabo lonto le ngotshela ke kanjalo yabo uthi bazongifuna kuyena leyo nto ngathini ngale nkathi lento le esopa yabo vele ke nayo ethanga uhlala endlini yasidididi angibona ukuthi okay ngivele yabo umuntu nami singambona sengambona efile yabo kanjani ayi futhi once ayi futhi twice several times yabo lonto bese sawo uright kanjani ya athi ayi sacela dokotela lapho ngithi hayi okay mhlawumbe ngibuze ngaphambili ngemumva kanjani nawe yazi ke ngobuna kunemoto lento lengemumva sithi bani uRia yithi kanjani left iRia noma ubani isiyabona lonto le kanjani isomunye nje adide isibhejwalo back kanjani zonke lezo zinto yabo asho ke ukuthi hayi ifront ngifuna ungistriphele ungifakele amasha okay leyo nto ngiyenzeke ke isimanje kwasisebenzele ekhaya lo machine lo mhlawumbe ukubona ko Tiger lo super tires bolo roundayo lo qala upress it up yabo lonto le bese fire machine bese roundisa yabo lento le asikwazi ukuxhuma ngogesi kwase roundini yabo lehlala khona cause lo machine ngathi u3 phase ugesi wase roundini u2 phase yabo manje story ukuthi lento le sukhuphula ngoba ubaba washiya akhe iworkshop yabo lo workshop athini wadlula emhlabeni kusele nje ukuthi udrove ke short amaplango futhi egarage yabo leyo nto le yabo bese ke ngoba umthayela ukhona ekhaya lapho ngoba igarage door icapha wathenga konke kanjani lapho yabo leyo yabo wayakha vele lento le ingakabi nomlutho yabo yenzele isimanje iyabuka ukuthi hayi sefuna ukwenza ini lento izizukulwane izizukulwane ukuthi nje singasuli phile ke yabona basilandelayo bona into esho umsebenzi wasekhaya lo yonke lento yabo kodwa ke ngibonile ukuthi hayi mangiphiya nokuthi umsebenzi wasekhaya manje angizwani nomfethu manje ngoba novela asho kwesinye isikhathi ukuthi hayi kuthi wena uzenza umfana kakhulu inkinga yakho yabo ngitshela ukuthi akukho njalo kanjani leyo nto leyo futhi yini njalo lokho mhlawumbe mayekusha mayidake ngakusho mayisoka futhi into ayicabangayo ngisho phela yabo ingakho utshela usisi ubuyayivalele nje lento indlini yakhe kanjani thola ukuthi hayi uyabona ngiyasebenza kanjani mhlawumbe uyabona ukuthi umsebenzi mningi uyawazisa ongwapesa ngilele lisimanje ngisebenza ngomshini sebenza ngomgxala khona umgxala khona lento eshaya ithaya ukuthi umgxala hayi lento mhlawumbe ukuyibona le ejwayele ukusetshenziswa abantu bufika lethi wagoqa lokho igoqa hayi le lebo bezonda bekule noma ngikhulumisana nomfowenu umona uzonibulala nonke awuzukubulala uzonibulala nonke manje nisebenzisana khuluma imali yala ekhaya lapha eniholelana ngokuphela kwenyanga yabo leyo nto leyo kube wayefisa ukuthi lento ivuke iworkshop ubaba esaphila wamthembisa ubaba ekhuluma ethi isiphele isimali engasangeni ngoba phethe ingena qala esalapha phesheya isimali sithi phesheya ngoba ekhaya ngiyese anti ngomfula kanjani lesiboy siphela moya khona abo mosekhaya bwaje ngathi phesheya khona yabo abo esasenza nje phesheya ngizoshuntshe kanjani phesheya le imali engena ngenye indlela isimanje ngobe sesekhaya akusafani nje kaqala ithabo isingena nje qoqwa lokho yabo kanjani mhlambe kuyahlala usuku yabo nokho kumele sishintshe sibeke kwenye indawo mawucabanga malini izinto zakhona nje zawo zonke imshini yakhona le yabo ngoba ngeke yabiza imshini ngoba ukhona lo groundis kodwa manje asubeka ngendlini
yabo ngoba inkinga nje usungena endlini ngoba ngisakutshela izathu sokuthi why singawukhuphulanga ugesi weziphefesi isivele ubaba etshela ukuthi vele lendoda isikhathi esincane ngoba ubaba kube lendoda sakhona ngoba sivuliwe phesi workshop elokishini la Yakhe inkulu nje le ndawo inkulu kulungile mfowethu isidla amaningi esakeni nina bendlondle nophapha ekhanda kamenze indaba leyo umuntu omemeza athi yakhalela lithi igula lajama lichithekile awunina bakamputu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabele embedule nina bentule bande ngodonga kwela kwabheka uZulu lokhuluma uprofessor ngoamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi manje ngiyabaqala ke ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethamele ihow I ended up in drugs okuhlelo noma kuyingosi lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni neyingqinamba ababhekene nazo abasebe ngaphansi kwezidakamizwa namhlanje athi sibamba ufisho omkhulu ayisibamba ufisho omkhulu namhlanje ngisezathi ngingakudedela ngingaqashela ngisho la ulala uvuke ekseni sisebenza ngoba inkinga yenu anitholakali bafowethu kanti kodwa lokho ukukhulumile mfowethu ngicabanga ukuthi kukhulu kuzosiza abantu abaningi ayizosiza abantu abaningi mfowethu nanalento yokuthi ingane mayinenkinga la ekhaya mhlawumbe idlongulo umalume noma ubaba ngokuthi uyondla la ekhaya kugcine into igxotshwa leyo nto iyayibulala ingane kakhulu ingagcina iphelele ezidakamizweni njengoba esho ukuthi ingagcina umuntu obanyanya abantu besilisa ingagcina suicide ibulala into engayihubha impilo yayo isiza imgaqweni ngenxa yokuthi ayikholwe ekhaya yabo izodisi khona nale seshe sithi abafowenu odadewenu bathola ekukhambeni thola ngendlela yithi uyabona ukuthi hayi osingiyohlala nabantu ngathini abanye inkinga njengami abazomlalela sizolalelana nabo yabo ngoba yabo nabanye bangena kwidakamizwa umuntu ungena ngoba ngoba wanukubezeka uyazama ukusho akakholakala kunengane la emgaqweni ekafika la Mp TV1 inengane nobaba wayo oyizala hayi step father oyizala inengane nabanengane leyo ngane kubaba wayo ngoba sikhuluma lento mhlawumbe zingayingane banazo mhlawumbe into engimaziyo mhlawumbe iyodwa ngoba khona nabe ngimaziyo lento zu3 benobaba wakhe yabo kodwa hayi kwenye indawo le manje uyayibona leyo nto ukuthi into ehamba ilimaza abantu ngakho ke bafowethu uhlelo lumalungana ngqo nokuzama ukuqashisa umphakathi lumalungana nokuthi abantu abayigade uma ungwesifazane ungene ezidakamizweni ungasithola usumuntu odayisa ngomzimba uma ungwesilisa usezidakamizweni ungathola usumuntu obamba inkunzi kulezi khawuke zonke sengiyibalile it's either uyafa noma uyaboshwa noma uyakhubazeka empilweni yakho ngakho ke bafowethu ugcina uphendukela na uhlanya nangekhanda bafowethu siyacela bafowethu konke sikukhulumayo la kuthatheni bafowethu nikufake emgodla godleni yenu nifundise izingane zenu nikufake nasemakhaya yenu ukuze singagcini sinabantu abathutheleke ezidakamizweni silokhu sithi ingane azizwa kanti nathi siwumthelele ekutheni ingane egcinele ezidakamizweni kusasa umbuzo engizokuqala ngawo ukuthi ngabe kwenziwa ngokwanele yini ezikoleni ukufundisa ngalempilo eniyiphilayo ungenziwa ngokwanele noma makwenziwa ngokwanele yini okumele yenziwe ukuze kuvikeleke abantu njengoba usushilo inkinga ababhekana nazo nabahlangabezana nazo umbuzo wakho wakusasa lo yes ngikuphendula kwamanje kadlala